Sanibonani guys, igama uNqobeleni ngiphathela amazwi la eNimba ngomhla ka-8 April. Guys, uZoleka umbuzile uLazarus ukuthi ngampela bagcine bethe esibhedlela uma wakhe ubulawe yini. Waphendula-ke wathi wabulawa yi-aneurysm, ngathi nje isifo guys esiphathelene nengqondo. Ushilo-ke wathi hayi, isifo nje esicashayo esimane siqhamuke nje esithubeni. Hhayi-ke guys, kodwa kubonakala ukuthi uZoleka yena wazi okukhulu kodwa futhi wafihla untombomo. Guys, akupheli-ke lapho. Hambile-ke uLazarus wayakuyise eyombuza mathupha ngoba phela iy'mpendulo zona ubeyidinga. Usho kahle ukuthi tata, sidinga ukuthetha. Unawo umzuzu? Wathi, ewe nyanya. Hhayi-ke wathi, ayi tata, yazi phela umama wasishiya kabuhlungu kabi. Bengifuna ukwazi kuwe ukuba wayenjani mhla ugqiba ukumbona. Khona mhlampe into ayitshoyo kwenzakalani. Uyazi mama phela iJoburg yangigwinya ngalesi sikhathi. Ngangingenalo ixesha, kodwa-ke wena enaninaye nobabili endlini bengicela uba undicacisele uba kwenzeka ntoni kumama. Yo guys, kanti ukusho konke lokhu nje unomfundiso uncike ngodonga ulalele yonke into. Lumane lami uthi rheqe uvalo ngoba phela naye le ndaba bekade eseyikhulumile noZoleka kancane. Umane wathatha ifoni yakhe fast, unomfundiso wafonela uZoleka. Wathi, utheni kwesigqibo? Wathi, mama, andivaze nditsho nto. Wathi, utheni kwesigqibo? Kuyimanje ubhizi uthatha notatakhe umbuza ngendaba kaNozamile, utheni kuye? Wathi, mama, ndiyathembisa andivaze ndisho nto. Hayi bo guys, unomfundiso walivala ifoni waqede walalelisisa kahle waqhubeka. Eloku ebuzile njalo guys uLazarus ukuthi hayi bo, kwenzekala ntoni kuma wakhe. Into ayiphendulile nje uyise umane wathi nje, kutheni uqiqebula isilonda esesipholile? Kutheni uqiqebula isilonda esesipholile? Ha? Wathi tata, mina angikaphuli. Ndiyazidinga izimpendulo. Ndiyadinga ukwazi uba kwenzekala ntoni kumama. Wathi nyana, bendicela basithethe ngalento ngenye imini. Hayi bo guys, ihlehliselwani-ke manje indaba ebucayi kangaka. Ngenye imini kobe kuhlukene. Guys, uyabona nje ubaba kaLazarus kancane uyazikhombisa ukuthi unesandla ekuhambeni emhlabeni kukaNozamile. Guys, akupheli-ke lapho. UZoleka-ke uke wahlela i-meeting nje encane naye ubaba kaLazarus because uyabona ukuthi ngeke. Lazarus is suffering guys. He is crying ubhuti. Ngathi lento isiyenzeke izolo ngendlela akhala ngayo. Uthe mefika nje ubaba kaLazarus kuZoleka, hayi wathi kutheni undibiza? Lento imayelana nosigqibo, uphi yena usigqibo? Wathi hayi akekho tata. Uthe ufuna ukuchitha imini nobavumile namhlanje. Wathi oh, okay, sizothetha ngantoni kanti? Business? Wathi cha tata, namhlanje sizothetha ngento ehluke kakhulu. Sizothetha ngoNozamile. Hayi bo, nansi indaba inkulu ngoNozamile. Hayi cha, umane wathula walalelisisa kahle-ke kodwa wehlisa umoya ubaba kaLazarus. Wathi tata, bengicela uba sithethe ngokuthi uNozamile like kwenzekala ntoni. Wathi oh, uyazi makoti ndiyabona uba kungani undibuza lo mbuzo. Yabona nje ngike ngathi uba wena ubezokuthanda kakhulu ukube wayesaphila ekubona because bafikile omakoti le ekhaya. Usigqibo hayi ubeloke namathemba ukuthi umakoti abayibona kodwa-ke hayi ubengajabulile neze uNozamile ngomakoti bakhe. Lo nje wokugcina besinemathemba ngaye kodwa bewukuzwa ukuthi usigqibo akazali, akanayo inzalo, wamane waphenduka nje wasishintshela njengotshwala eswini. Kodwa-ke wena, hayi man, yonke into yakho man i-right, i-perfect, wena owakuthi wena. Hayi wathula nje guys uZoleka. Wathi ewe tata ndiyakuva kodwa-ke kunombuzo endifuna ukukubuza wona. Cela ungawuthathi kabi. Andiqondile ukukudisrespecta. Tata, ngabe unesandla yini ekushoneni kukaNozamile? Hayi bo guys. So uZoleka wayiqonda ngqo esikhonkothini, wayihlaba ngqo. Wangaloka egudla iguma eloke ehangapha nangapha. No, wamtshela nje kahle ukuthi lalela, ngifuna impendulo, ngabe unesandla yini
ekudluleni emhlabeni kwakaNozamile. Guys, wamshiya-ke ubaba kaLazarus omelwe amathi engazi ukuthi aphendule athini. Akupheli-ke lapho. Le eKhusela Tech. Namhlanje-ke bekade epapazisa-ke guys uma wethu ephatha ibhokisi lakhe lasemsebenzini eyophuma ngomnyango. Uzoleka abe noLazarus-ke bakhombise ukungabi nandaba, bangafuna nanokuthi babhaye kuyena. Kodwa-ke istaff sishilo ukuthi sizomkhumbula kakhulu, baze bamculela nale ngoma lethi hawu mawethu lo esimaziyo akazange bambona, abazange bambona, abazange bambona. Hhayi-ke wahamba kubhuti uthe mefika laphaya eZondo Technologies wafica uSydney emhlinzekele kahle guys. Wena wabona umuntu kade ayedbungukile ekhaya mase sebuya-ke bese bemenzela i-birthday celebration. Hhayi uthe efika nje babehluba iphepha lisesicabheni le-ofisi lakhe umawethu elibhala ukuthi mawethu Sonjiqa CIO. Guys, umane kwathi akakhala inyembezi guys umawethu. Bona kahle ukuthi amaphupho akhe ayafezeka. Washo ukuthi impilo yakhe iyaqala ngqa ukuthi abe ne-office. Guys, I hope it goes well. Baqhumisile ama-champagne bamamukela kahle ngezandla ezimhlophe njengoba ngade ngishilo nje. I hope it all goes well. Cause ubeshilo uZoleka ukuthi angawuchameli umthunzi wesihlahla sazowudinga. Asithembe ngeke asadinga ukubuyela eKhusela Tech cause he has burned the bridges there. Guys, akupheli-ke lapho. Le komabandla kushubile guys. uHlathiwe wahinta indaba yokuthi uThumeka udla isinkwa esithengwe imali yakhe. Manje amhlabile lawo mazwi uThumeka wabona kungcono uNtombo ukuthi ahambe ayothenga izinkwa zakhe ezimbili eze nazo endlini. Theme iphethe lezi zinkwa akafunanga ngisho ukuyifaka eplastikini ukuze phela abone uHlathi ukuthi useyazondla uNtombo akamncengile. Umane wanikina ikhanda-ke uHlathi mebona soon to be ex-wife wakhe ephethe izinkwa ezimbili ey'lengise ngapha nangapha eyongena ngasekhishini. Ebona kahle ukuthi hayi le ndaba ye-divorce useyaqala uyayijwayela uNtombo. Useyabona nanokuthi-ke from now on kumele azondle athengele nezinkwa zakhe noma bese ahlala ophahleni olulodwa. Guys, avela lapho ngamazibela namhlanje. Ngakhohle ukusubscribe and like and comment. Until next time, bye. Sanibonani guys, igama uNqobeleni ngiphathela amazibela eInimba ngomhla ka-8 April. Guys, uZoleka umbuzile uLazarus ukuthi ngampela bagcine bethe esibhedlela uma wakhe ubulawe yini. Waphendula-ke wathi uwabulawe yi-aneurysm. Ngathi nje isifo guys esiphathelene nengqondo. Ushilo-ke wathi hayi isifo nje esicashayo esimane siqhamuke nje esithubeni.